Hello everyone, welcome to Bambatha Kamenqathi. I'm here to update you ngokuzokwenzeka kwi-Inimba neStwick kusukela ngoMsombuluko mhla ka-13 April kuya ngoLwesihlanu mhla ka-17 April 2026. Uma wethu uzobuza uSidney ukuthi kanti kwenzakalani ngoPortia ngoba kumele ngabe usefikile ngoba uyena isigesi sezondo technology ukuthi iqale ukusebenza. Lapho uPortia uzibonakalela engena ekhusela Nkosi yami eshaya isitepu kancane ngathi umakoti ezoshada. uLazarus uzohlasela kwabakhe ngemibuzo yokushona kwamama wakhe njengoba phela azanda agcine ibhadlazela indaba enkulu. Uyanga uzofuna imali kuhlathi avele angabe nandaba amtshela ukuthi akasebenzise lena amnika yona last time. uThulani uzotshela uhlathi ukuthi njengoba nje umshado wabo unenkinga and into asebeyinake kakhulu iwona lo mshado wabo ochithekayo vele kodwa ingane lena edinga isikhathi sabo ngoba isiphume ngisho kulayini abayinake. Lapho uhlathi uhlula ngisho nokuwasha ingubo zakhe washing machine akakwazi ukuyivula uze abuze uThulani ukuthi lento isetshenziswa kanjani. Baba kaLazarus lokho exolise njalo kubatwana bakhe uAzande ufaka usawuti esilondweni. Ngebamba lana ungakhohlwa ukwenza notification bell nokusubscribe nokusho umbono wakho. Bye.